ngike ngayisebenza idumbu for different reason. Angiqale la kokuqala ukuthi isidumbu usebenza ngoba nangu uVelmense ushonile. Ushona kanjani uVelmense? Bamgwazile noma bamdubulile. Thiwa ufe ngenxeba lo muntu loyo. So leli nxeba leli liba umkhokha, liba ukhondolo emndenini. Ngoba uma udutshule or ushife ngomlilo uchile noma bagwazile noma nokugula nani noma ushonele ejele uyasetshenzwa isidumbu salo muntu loyo ngoba uma for an example kokuqala uma eshonele ejele lo muntu kumele kulungiswa amaphepha ngokomthetho bese yakhulunyiswa ukuthi usuyaphuma manje la. You understand umoya wakhe and all those things. Tukutuku nangu umzala wakho uyachama lapha yana bafe bambambela ipublic indecency nje for ukuchama emgwaqweni. Asika lapha nakuvuka amacala bekacabanga ukuthi awekho lana kuba implicated uyoboshwa. Agcine amvukela amacala bamsentence isikhathi eside agcina ashona lapha bese kuthiwa yazi abantwana bakulela khaya baphelele ejele ngoba isidumbu asisetshenzwanga. Kukhulumiswa umoya ngoba uhlukene nenyama.